Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomukela kwesimanje sikulethela zonke indaba efika ngaso-ke isikhathi uLuve umfo kaDubazana usedlulise amazwi okubonga kakhulu laphana-ke ey'nsizeni-ke ezimbili athe asebenza nazo laphana-ke endimeni yomculo wamaskandi. Uqale ngokubonga laphana kuyena-ke uQhosha, sokhumbula ukuthi uQhosha wasebenza naye kakhulu-ke laphana-ke yena-ke uLuve ngesikhathi esaqala wona-ke umculo noma-ke eqala-ke ungena kubantu-ke uLuve waqala kuyena laphana-ke ukuthi-ke acule naye-ke laphana uQhosha ngokwenza kwakhe. Uthe esuka lapho-ke yena-ke uLuve wabesesebenza naye-ke laphana-ke uKhuzani-ke Indlamlenze okuyilapho-ke aqale khona-ke abantu abaningi-ke bathanda-ke isitayela sakhe, bathanda-ke ingoma yakhe nokucula kwakhe nje yena-ke laphana-ke uLuve. Sokhumbula ukuthi-ke maningi-ke amahithi-ke athe awashaya-ke ehamba nazo-ke lezi nsizwa eqala laphana-ke kuwona-ke uQhosha waphinde washaya-ke namahithi ngapha kuyena-ke uKhuzani-ke enye yayo ize yahlukanisa wona-ke unyaka enaye laphana-ke uLuve enesitayela sakhe laphana-ke uLuve. Abantu-ke abasithande kakhulu laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana nakhona-ke laphana-ke ko-TikTok, ko-Facebook bekuhamba sona-ke isitayela sakhe-ke uLuve laphana-ke umfo kaDubazana-ke useyibongele ngempela kuwona-ke la madoda ukuthi cha uyabonga ukuthi-ke amuphe isinkwa esimnandi njengoba-ke eseze wazakhela-ke igama nakhona laphana-ke emculweni kamaskandi mbukeli. Ngabe kuthi ningi okwakho ukuphawula mayelana nokuthi-ke uLuve abonge la madoda esaphila esekhona laphana-ke emhlabeni-ke njengoba-ke esho nje laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana ebhale ephejini lakhe lakuwona-ke uFacebook wabonga kuwo la madoda amabili uQhosha ngokwenza kwakhe naye-ke laphana-ke uKhuzani-ke umfo kaMpungose mbukeli. Siyabonga. Tatile.